Bona wena lo nje. Sekuphela kamnandi. Thelete ikena kanqeli kanqina. Ya kunjalo. Hayi. Ina wana ke bona wana re thusitse ka tloa Durban kwana. Gatla mo Free State. Free State monana re ke tsa ntshongolongwe e re etsa. Ha ona motho a re lateletseng ka morao business ye ya rona. Hayi. Boza. Yazi boza yami ayisho uphinde la le boza. Ya. Ashiphinde boza la le. Into sikuthekelele sikutekuyiboza. Ayabona kunesikudala nje so. Ala nje siphusha kawa. Yabo kabati yabonakala boza. Hawo. Akhona boss khuluma iqiniso mjidi. Yazi nami ngisacabanga yabo. Uthi waye singafaki isitoko esiningi nje singene nasekoleni nje sishandise lethu ihambe nje. No. Kita lona batho bona para sekolo batho sa di party. Ha re ke party sekolo man. No man, se go ntlantsha. Ke party sekolo. Ah. Ka o tona le re ke party sekolo. Go khana qo. Ngibambala. Ari boza. Lapho ngarelaxa boza ngikunikeza nje isithembiso sami lapho boza asiloko nje thina sayenza lento. Yeke nje sinikeza ingane idakamizwa boza sasikahle. Arelaxa nje lapho boza. Athembisa boza. Nanje rofana ba. Go uhlelo lo. Nawuthi sizwile. Ngitshela nalaba jika laba basisebenzela. Asenze. Azokaka. Siyazwana? Hayi. Ngizoyenza njalo boza yami. Futhi yakwazi ukuthi ngisazokuyenza lokho. No man, stop! Bayakwazi boza. Get up, woman. Stop. Shut. Kuzoba siyabona basikolo ngomatebane. Esikoleni. Ulisema na titi pha esikolo. No man, that's a bullshit. I'm not going to allow that thing man. Imfundo kumele abantwana bafunde esikoleni. Not baphuze babayise babheme indangamiso man. Jesus. Hell. Sure. Wena fana mali wena ehleke inqondo yakho ayisebenza la sana. Ehle kuyicabangisiswa yini ile sowazi ufriend sukapatiya la ile ndoda. Wazi kahle ukuthi ukapatiya akafuni indoda silokho sidesela ingane esikole la ile. Wena sokucala la ile. Yahlanya wena sana. Indoda awutshele ke waye ukapatiya nakafuni ukudesela. Baba, angazi nawe ba uyombuza ndoda. Awunyesangana wena. Dana bami phela nina animazi kahle ugogo wethu. Mina bengivuka ngo5 ngiphela. Ngo7 sengicede ukwenza yonke into. Lo wena. Ngishiye phansi yonke lento. Ngishiye ikhaya, ngishiye umbhede wami. Leyo mpilo yokuhlukunyezeka ayichandeke mama. Hey mntanami, uma obaba betshela ngezinkomo, bekumela phezulu. Ubungafuni ukuthi batshela ngezulu. Uma ungafuni ubuyiswa nenkani. Phela thina sikhule kungena amalungelo abantwana babo. Olin. Yazi mina bengiphila kamnandi ke kuyena amalungelo. Afana namanje sokukhona amalungelo nani. Yazona Olin. Letha lento le yamalungelo nani. Hayi, imoshile izwe lo. Kukakhulu. Wena Olin mawuthi uyabheka. Uyabona labantu laba bakudala. Ba strong. Bebedla ukudla lokhu kwangempela. Ukudla. Hayi lokudla lokhu kwamanje kupheka 5 minutes, 2 minutes ukudla sekuvuthiwe. Lezi bekumnandi impela mfana wami. Nabo babakho bayazi ukuthi bekunjani ukusebenza eplantini kune-16. No way mama, 16 years. Baba. Dad. Baba. Wathula kangaka. Kabangani kangaka. Udliwa yini Mntu? Udliwa yini Mbulazi? Khuluma Mntu. Yabona ngikhathala nkosikazi. Xolisa kanjani? Olin. Ayikho lento. Athi kuzobe ngikhulume no-boyfriend yakho. Ayikho lento. Kuzobe ngikhulume nobaba. Uyambona nawe akekho right. Khona lokho kumdlalo. Okumdlayo okufana nani? Engani ubaba uyasho ukuthi ukhathele nje. Buhle. Ubaba sehlezi ukhuzana namanzi. Uhlezi ephuma la ungazi umuntu ukuthi uyaphi. Bantwana bami, niqonde ukuthi ubabeni uyajola? No. Ngeke akwenze lokho baba.
Kodwa ubaba sehleze ephuza indiza ekhothana nemithi ehamba la kungazimuthi ukuthi uyakanyamalala. Ole kuyome ngikhulume nobaba. Hlala naye phansi ngikhulume. Kukhona lokhu kumdla. Ngiyambona. Baba uyakhula. Usangane yini? Usubhanisa. Ngikhula mphethe yini? Usuyahlanya wena. Angili mthulu. Angili mbulazi. Ngiyabuza. Ngabe kukhona ukugula okukuphethe thina esingakwazi. Uzungenisa ngalibuza yakhe sangene. Angeke ngiyakutshela ukuthi akunalutho. Noma kumele ngizikhuluma isigisi. Manje iyini le mithi baba engaphansi kombhede yokukhotha futhi nokushunqisa baba? Uhlangane ebona le mithi. Kodwa kusho ukuthi izinto ezingahlangana nawe nkosikazi. Khuluma nami baba. Angili baba. Ngizokusiza. Imithi yami yokuzivikela le. Yokusiqinisa emoyeni emubi. Usujabulile? Bana iqiniso lelo baba. Akulona nhlobo. Usufuna umoya wami. Khuluma-ke siyazi. Akutona lokho yini? Baba unesifo senhliziyo. Nesifo sezinso. Kanti yini inkinga yakho? Kodwa kungilandelela njalo. Anginaso isifo sezinso. Nansi baba, nansi. Ichaza konke baba. Baba uyakhula. Letha la leyo ncwadi. Letha. Ya, Ntoba. Ntoba, mbonasi. Vuka baba. Vuka baba. Baba ngiyakucela baba. Vuka baba. Vuka baba. Mbonasi, vuka baba. Vuka baba ngiyakucela. Wela bono Ay, no, tayari. Wena betupia kanje baba. Sasa baba ubuze big baba. Yeah? Uphethe abantwana baba. Left right center. Uwe baba. Ikasi luphethe lizwa ngawe baba. Ha, ya baba. Yazi tala. Lekele vithi nathi tekubelekele yona futhi. Aba. Eleveni futhi kubelaka futhi. Tala yamekutshela ndoda yazi. Empilweni futhi kumele wasebenzise wale ulandela lento leyo ukuthi wena sitshela ukuthi unayo. Thatha lento uNkulunkulu akugayo wona fana. Fanisa rayini ndoda. Usha mfethu eleveni wabona. Uma yini ndoda kufana le mfundo zenu mfethu sesiphindiwe mfethu inkolelo ndoda. Yabo. Sida. Ndoda koma bakuhlanisa baba. Baba ngiyayithanda lempilo yakho baba. Ayathi kulempilo impilo baba. Ngiyayithanda lempilo. Bafethu nokuphethe angingifake inamba baba. Ngibambe ingane left right center baba. Left right center baba. Nenzani madoda ngathini? Bazodlala wena mfethu. Thini mfethu semncane kakhulu wena mfethu. Semncane kakhulu mfethu. Lalela mfethu. Wena acabanga wena ndoda sobhukuda noshaka ndoda. Bhukuda nengwenya kuphinde futhi kuninze zona. Hayi mfethu kwameko yojiwa sibala sasobheka ibhola. Baba siboy wena. Nona. Hayi kahle mama bazodlala wena. Ayo mfethu mfethu wazozihlanga hamba. Wona uyazi ukuthi mina nawe siyalingana baba. Akho kula yakho mncane baba sila. Sisonke baba ngifakeni baba nami ngibangene. Nenzani? Nanenza. Eyibo. Eish, oledi bafethu. Yabona ke into engiringa ngayo. Yabona into engiringa ngayo ntwana yami. Nawu ngiyabhela ke bayuba oledi. Yeah?
Phenduli phela sifana. Baba Siboy, yakufuna umama mfana wama. Oh. Yazini ke bafethu, hayi mina sengikhathelele ngqongqolelo la, lokho nikhuluma la. Yazini fethu. Asivayishile intwana leyo kamalungu. Siyasike sobonile abantu bethu yabona. Hayi. Mama, asifuna uma. Wali moto la. Wali moto. Akabadala bafuna badele. Abisa nje bayabamisa bari lwazi bathi hayi impilo le bafethu angikade angishaya athi ngishaya ya baba ashaya kakhulu malo boy Ma! Akekho mama. Buhle. Uma kumele ayeke lento yakhe. Kancane kancane uyangifonela, ngisebajitheni kancane mfana wami ukuphi? Mfana wami ubuya nini ekhaya kusebusuku? No man, sengimdala man, kumele ayeke lento yakhe. Ingakho kuphi lapho? Hayi buhle. Kusuka nini ucomplaina wena? Yini wrong lapho? Hayi. Umama ubefonile. Ubezwakala tense esikhathi phone. Ma. Ubahle. Uphi ba? Ngempela ma, uphi baba? Bantwana bami, ehlisani umoya. Ubabeni ukahle. Mama, uphi ubaba? Ubabeni usesibhedlela bantwana bami. Ubaba usesibhedlela. Ma wena ngicela ukuthi ubaba uright. Ukhona umuntu oright osesibhedlela. Angithi baba ngabe uright ngabe la nathi. Uphi ubaba ma? Ubabeni unesifo senhliziyo nenkinga yezinto. Ngazile. Ubaba behleze ephuza amanzi. Phuzana nembiza. Ngabe sihle sabona lapho ukuthi khona okurong manje. Khona okushaya amanzi. Mfana wami, ubaba kugada kuqala ukugula. Belokhu enza nezinto zakhe zokuqhatha, afuthe, aphalaze. Kanti lezinto zidinga odokotela. Manje mntanami, isimo sakhe sesibucayi. Kudingeka imali eningi. Mali amilane bantwana bami. Kudingeka malini mama? R500,000 bantwana bami. R500,000 mama. R500,000 batakiwe labo. Soyithatha kuthini imali engako? Yebo bantwana bami, R500,000. R500,000 serious. And bantwana bami, sina 2 weeks. Only 2 weeks ukuthi siyithole le mali ukuthi ubaba asizakale. Like 2 weeks mama. 2 weeks mama. Sina 2 weeks. 2 weeks. No man, kodwa ubaba kumele asinde man. Muzi uyapi? Futhi uyapi? Hola bos. Kata mana wangu kaba. Saya sabuya kwanza yamemkabati. Banna. Ke jwetse hakae. Hore ha ke batle motho a le siyo mona mokgahlong wa rona. A tlo tla kena fela. And especially mo sebeletsang teng bana. Poza yazi poza
sengathi ukuchazela nje lapho bhoza yami wena kabati yomkabati ingakho nje lo muntu esize naye la lo muntu sitshela nje ukuthi uyashayile bhoza yabo lo muntu esishayile uthi yena nje angangena nje shi uyadinga nje ukuthi angene shi kube sotsha nje lo muntu asebenze bhoza yami ufuna nje hayi Montsombona mochiyo ke motho se ke ntse e tsokotseha ke ntho je fela ke boka ke pampiri ka pakeng ma bona ke banyana mkabateli njengathi ngicabanga badunga bojaji incwane ekhaya uri chaza ukuthi abona lo mbukela phansi angakumangazi kahle kungakumisa thayi nginike umsebenzi udinga imali Monjwane o nahana hore mona ke motho o thola tjhelete teng kapa ke motho o sebeletsa teng mona o rongwe kapa o etsalang ka wena abangani bami la sazana from Duka asazelani la Sprati ngikhule nabo laba oh mfana ha ke a utlwa o bete ha o le jwalo mara o tsebe mosebetsi o bile o ya nyelosetsa kanti khuleka yena ngiyobhana nayo ngiyenza noma yini uthola imali wena isho kumele ngikwenze igibele Facebook monna ke rata sebete sa hao ebile ke rata boitshapa wa hao o kile wa bona motho o ntshe moya ho yena o bone moya o tswa ka ra ho nama o bone mahlwa a fetoha ba masuwa etsa tje bakwenze ngahlulwa yini nabo baqale mabecala lento bebe njengami bebengazi lutho bethithiza bafunda mase bayazi lento futhi nami ngizoyenza akukho ngangifuna bana wami jwale he jwetsana ke eng e ntseng hona o botle monana o tlo batla tjhelete monana kapa shebile tjhelete o tla e thola hona mo ubaba uyagula ngidinga imali engango $500,000 in 2 weeks ayo ngiyadala ndoda $500,000 in 2 weeks isifani hayi ba uyazizwa ndoda uthini asemitha fethu hayi bana jwale he le tla qala o sa ke batla thuto o tla qala mo lona qeteng hayi ne kapatia ya kuhala kapatia lava jwalo bamkhona ebathambo la akhona sakamukela mfethu la necimini lethu ebhizinisini lethu le ene ho ngapi le moruti le mo bontshe le qalele na strategy le mo khomba a shebo o sebetsa banka Always right. yes sena awuthi manje Lebona ukuthi ukanjani? Apha bale thithiselayo la. Akunazi bapha labathithiselayo. Yeah. Magret. Awunazi wine la. Njani ngumfana wami kumele angabambi ifoni umanye umfonela uyazi ukuthi lento ayenzayo angiyithandi kanti mama ayisangeni inhlobo kukhona ukushamaza ngokuthi endakufani nayo mfana yini enzima eyenza ukuthi ungabambi ifoni yakho uma ngikufonela ngempela futhi waye ungabambi ifoni uma sikufonela ma kuhle niyathanda ukusikhathaza ngento ezingekho entweni manje ezingekho serious angamali busy ngikhathaze ukuthi ubaba sithola kanjani imali yokuthi aphume esibhedlela senazi ukuthi sithola kanjani lutho asazi niyabona ibhizi ngikhathazeke ngami hehe mfana Ambot, angisifuna ukuvumela ukuthi ngiphethe ambot,
Ngani, angine-choice. Iyadingeka le mali within 2 weeks. I can't afford to lose my dad. It doesn't make sense. $500,000 in one night. No, it doesn't make sense. Look what you're saying. Ngani akasebenzi kodwa uhamba ngemoto. Ngani, thatha mina ngihufa chete ke ngithana ngidi mansion. Akhana ndi Porsche, can you imagine? Thatha ngitaka mthatha nkasi. I don't $500,000. No ngani, ngeke. I won't let you do that. Never. Yazi mngani wathola ukuthi ugcinisile. Plus, remember ukuthi lema prostitute ngisho yona ama porn star ayenzile manje. In one night, no, ngeke. Plus, we vision pure vision ngani. Yes, ngani, I don't do that. You know I care about you. That's kind of Ai baba. Wow. Apa nama? Muna kimsebenzi ule mu. Kapa bana limthusi semthi. Hayi, next. Good work. So matata wachitela mimi. Exeka ayekho next. Jiki. I know. Asina mamuta baba. I know. Futhi nawe uyabona vele igedlela. Yeah. So nalela ngiyofana baba. Check out ngaphakathi. Everything clean up. Clean everything sayenza. Bekuthenga ukuthi ngaphakathi. Kumele mase customer lakho na nje imide. So ngizakubona abantata ke. Okay, Ikaje la. Iyo. Shit! Fuck!
mfethu yini akayikhethe inani abantu seyakhona ndalo ayinawo mfethu yes hey come back King, that's what you can. You want to spoke over. Hey man.